Kwesinye isikhathi kulindela ukuthi abantu uma bebadala futhi bekhulile bengamadoda bazokwenza izinto ngendlela ehlukile. Uma kukhona la kuphambane khona imibono bazobizana balukhulume udaba lwakhona. Uma futhi libehlula bafuna umuntu ozokwazi ukubahlanganisa. Ludingide udaba lakhona luxoxwe. Ngazi ukuthi abantu abaphuma bame emgwaqweni bamemezane khwincike befuna ukulwa bodwa abantu besifazane. Angaze ngabona amadoda mina ephuma ememezana emgwaqweni. Amadoda mangabona esemgwaqweni asuke eshayana. Hayi laba basuke bephuma bememezana ukuthi ya ngizokhipha amahlazi wakho ngizokhuluma yini. Angizwa kabi angiqonde kudelela besifazane kodwa angiwazi mina amadoda alwa ngempi yamagama ukuthi kujikshelwana ngamagama ngapha nangapha nalo asho lokhu nalo munye asho lokhu. Hayi angikwazi lokhu mhlambe kuyenzeka. Ngidumazwa ilento eyenzeka phakathi kukaPhakela uMthakathi noNgizwe noJacinta. Badala labantu banama-phone number wabo bayakwazi bona ukuxhumana noma ngasikhatsini noma kanjani kodwa bahluleka ukuthi bahlale phansi baxazulule udaba lwabo bekhuluma nje. Usibona izimpi ku social media noma ke uJacinta engeyona ingxenye yempi kangako kodwa nje imatch and match bathatha isinqumo sokuthi bona angeke besasebenzisana noNgizwe okwamanje pending investigation ngoba kuneyinsolo. Ngakho ke bafuna ukuthi babe nobufakazi obupheleleyo ukuze uma besebenza naye bazi ukuthi sisebenza naye investigation yethu ayitholanga lutho. Uma bengasenzi naye bacha khona i-investigation yethu ekutholile. Sukwini la izolo uPhakela uMthakathi ube nemashi. Kuleyo mashi leyo uveze nansi indaba. Ungivimbe entweni eyenziwa yimi. Ungivimbe ngokuthi unike omunye umuntu imali. Engani nabaholi abanye bake basibiza lapha esebethe abanye khululekani sizombiza uPhakela nje sofike simtshele ukuthi nikanithini imali thina sofike simtshele ukuthi akayiyeke yonke lento. Akwenziwa kimi kanjalo ngiyindoda ngakukhetha lokho engikwenzayo. Ngithanda izwe lami. uPhakela uMthakathi kunabaholi abanikeza abantu abathize imali. Labantu bathi bona bazombiza uPhakela bamtshela ukuthi ayiyekwe lento le. Kazi ngobani lapho? Lento ngikhumbuza into ayisho ku media briefing ukuthi yena wayesendleleni wafonelwa wabizwa. Kungenzeka na ukuba labantu abambiza yibo laba abamukela imali? Asibazi thina bangobani kodwa ngicela uzwe la. Ukuthi lensizwa lena ebikade ngifonela ingicela ukuthi ngicela umongameli kwaphela 20 minutes ngiphika ngithi cha. Mina ngihlangane nomongameli mina yini indaba ningangitsheli ukuthi kwakungo9 ebusuku. Yini indaba ningangitsheli ukuthi umongameli ufuna ukuthini kimi bese ngisho mina ngimphendula umongameli. Yenqaba lensizwa kwathunyelwa umuntu wesibili. Ngenqaba kwaze kwathunyelwa umuntu oseParliament wangifonela uxolo wangifonela umuntu oseParliament wazichaza ukuthi ubani. Kwayima ngivuma ukujika eStanderton. Baqala ukungifonela ngakafika eStanderton. Bangifonela ngibheke eStanderton kwakusasele 35 minutes ngifike eStanderton. Ngajika eStanderton ngabuyela emuva eGoli ngahamba ngayohlangana nomongameli. Abaningi ke bakhala ngokuthi kungani uJacinta singamtshelanga thina. uJacinta sengihlale naye imhlangano cishe emithathu. Ngahlala umhlangano naye noMkhwanazi nobaba uMkhwanazi uNhlanhla Mkhwanazi. Ngahlala umhlangano noPremier, ngaphinda ngahlala umhlangano naye noPremier, ngaphinda ngahlala umhlangano naye noPremier futhi. Kule mhlangano yomthathu angaze ngimfonele uJacinta ngithi akeze emhlanganweni. Angaze ngimfonele ngoba kwakungemina engangibiza umhlangano. Awukwazi ukumenywa emhlanganweni bese umema bakhe abantu futhi nawo. Umhlangano oqala sasibizelwe lapha eMarine Parade sahlangana saficana sesificana khona ngoba umuntu owayebiza umhlangano wayesifuna sonke. Namanje njengoba sibizwe sifonelwe ulona osifonelile sibizela emhlanganweni kaPresident. Umhlangano kwakulokhu kuhlalwe ngo2 mina ngisemashini. UPresident akangifunanga ngo9 ebusuku. Kwakufunwa mina. Ngizonikeza uPresident isiqiniseko ngoba nizokhumbula ukuthi uPresident wayihlangene neNgonyama ngayizolo.
Ingonyama yamnikeza isiqiniseko sokuthi uphakela umthakathi ngiyamazi. Angeke abantu bone mangabe ekhona. Lapha azobe khona upresident akakhululeke ngeke kuze konakale lutho. Upresident ufuna lelozwi kimi, ufuna ukuzothi ndoda ade ngihlangene nengonyama. Ingonyama ithe akuzukonakala lutho. Kunamazwe akhathazekile asaba ukuthi azolanda idumbu eSouth Africa ngenxa yakho. Ngathi mina president ngeke iziyenzeke le nto. Ngayethembisa ingonyama, ngamethembisa upremier, ngiyakwethembisa nawe president. Uma kwenzeka kufa abantu bebulawa ngabantu abazobe behamba nami president, cela ukhiphe order yokuthi umkhwanazi akangibophe. Ngathi ngiphuma ku president ebusuku ngo11 ngabe ngithola ucingo lukababa ugeneral ubaba uNkwali yenkosi. Wathi indaba wangethembisa. Wathi ngeke kwenzeke lutho. Ngicela kusasa kwenzeke lokho uthi kwenzeke ngalendlela owasho ngayo wathi kuzokwenzeka ngayo. Ngaye entabeni mina olalile inkulumo yayizolo uthi uphakela bamfonela abantu abathize sebethatha imali kubaholi. Akasho ukuthi obani. Akasho futhi uthi ungizwe. Uthi sebemfonele kwathiwa bazomtshela abantu akayeke lento le. Emveni kwalapho ngase ngicaphuna ivideo mina lasho khona ukuthi esendleleni wafonelwa asazi kwathiwa nemhlanganweni akekho kwakhipha ngisho recording yento yakhulunywa emhlanganweni kodwa kumangazayo abantu bokuqala abakhuluma amanga bathi uphakela umthakathi indodana yakhe ibikhona abantu abasondelene nongizwe lo mfana kaNtombela lo zibiza ngenkosi umuntu oqala lo osondelene nongizwe angazi inhloso yakhe kwakuyini le mfana oqamba amanga kodwa nje umuntu oqala loyo sakhuluma ngayo kwivideo yakhe manje ke into enza ukuthi agcine solakala ungizwe yile nkulumo le njengamanje indaba yokumasha ongenemphumela ufuseke leyo nto into ebalulekile nasi imphumela manje njengamanje siyenza ama-meeting nawo ufuseke wethu ngomhlaka 5 siyahlangana la kuye le police station kuzobe kukhona ucommissioner kuzobe kukhona upanyaza emva lakho siyaphuma sikhona inkalo siyasebenza bafana uhulumeni namaphoyisa agijimi ukulungisa le nkinga sogcina sesilimazana sonke lenjengafuneki bafethu uyacela basisuka la siyiphathe kahle bafethu i-team ewinayo ayikhali ke inqumo siyawina bafana bakithi sawina bafana sawina umbuzo othi uqale nini ukubona ungizwe ukuthi ukumasha njalo akunamphumela futhi uma ngabe kukhona into angayizwisisi kahle ngokumasha kungane engahlangananga waba nomhlangano noJacinta waba nomhlangano nophakela umthakathi wathi bafethu lento esiyenzayo sihola abantu sithi akumashwe lento ayinamphumela ngalezi izathu nangalezi nabo bamphendule kube nenkulumo lapho baphume nezelilodwa ngoba uJacinta wathi kudala uhulumeni enza ama promises kodwa engadeliver so manje bazomasha up until uhulumeni implement lokho athi uzokwenza yingakho amamasho khona siwakhona every Thursday njenganamuhla nje baseLimpopo ngoba bathi will march and march until we win uselijikile ulimi ekhuluma kwi-podcast le yakhe ungizwe ekuthiwa ibhincazi noma ibhinca nation ukhulume kanje ngangisho ngoba ngilunga lomphakathi angithi bona abanama foundation mawuzubuka ipishi kaNtuli izithi osikhona ndaba insizwa foundation Jacinta March and March mina ke iphi organization engirepresentayo manje ke usho ukuthi makubizwa mina kufanele kubizwe wonke amalungu omphakathi I'm just an ordinary member of the society. As an ordinary member of the society, how do you fire an ordinary member of the society? What are you fearing?
usabani ngoba mina if mina ngifuna ukukhuluma manje ngingakhuluma kudeleka indaba angizwa ngiyakutshena ke and then mina ngizoyisho into eyodwa yi zingane lezi they don't know media space they don't know politics they don't know anything wawayibona account yami online ayisicela izandla zokusebenza angeke umone mina ngenza leyo nto wawayibona account ye-Mash and Mash online wawayibona account ye-Msiza online wawayibona account kangizwa online zero kuze namhlanje kuthiwa kufanele kuphenywe ilunga lomphakathi akulungile bafana bakithi ngiyakutshela mina kodwa mina ukube kwaZulu kunesibaya isibaya lesi esasikhona kwa-Israyeli nalapho okwazalelwa khona uJesu Kristu la ukuthi umuntu onamanga noqinisileyo angene esibayeni kodwa ngiyathemba mina ukuthi udadewethu uyathandaza futhi ngimbone enkonzweni ngicela khomba intaba engakhonjwa yimina sinyukela kuyona intaba bese sibona ukuthi uneqiniso phakathi kwami naye ubani yokwehla entabeni ongenalo iqiniso osala khona ileyo nto mina ngiyifisayo ngoba sengikhathele mina ngoba I've contributed so much to the nation but I'm continuously being insulted and continuously being undermined and it's not a new thing to me even to the Pinga Nation industry into the maskandi music Ifethi mina khona so manje and then kuyo yonke leyo nto leyo kumina isingenze ngavela ngabanami ngizongithini and I'm allowing to the whole society to think ngayo yonke indlela abacabanga ngayo to criticize me and to scrape me to the core and whomever want to delete me and to love me I don't care yabona ngoba angazi mina ngicwasa amaforms okuthandwa umuntu ongangifuna kangiyeke manje ungaphindi ungithande futhi I came on earth alone angazi ngibe ngishona yiwele ningezama Afrika ayiwayenza indaba uPresident Ramaphosa ukuthi ahlangane nalamadoda ngomhla ka-29 hayi wayenza ngempela ngoba manje asazi okuyikona kona okuyikho nokungesikho kodwa mina ngikhathazwa ukuthi labantu badala bahlulwa yini ukufonelana balungisa indaba zabo athi omunye cha la awenzanga kahle athi omunye cha ngiyaxolisa bengingabonanga ngaleyo ndlela bese impilo iyaqhubeka kodwa nokuthi kuliwe lempilo nangomunye ubabiza ngeingane yena futhi akaza acela ama donation bona bayawacela asazi ke ukuthi lenkulumo iyapi kodwa sithi sizulu ayinuki ngosiwanga kukhona khona okwenzakalayo ukuthi yithe singazi asazi uba no wrong asazi uba no right kodwa kukhona okwenzekayo kukhona okwenzeka ngomhla ka-29 asazi kuyini nokuthi kubizwa ngani kodwa kukhona okwenzekayo nokwenzeka kuleya meeting kazobani laba abafonela uphakela umthakathi sebethenjiswa imali abaholi abathize asazi we will reach the promised land soon and very soon no bikhona into ezayo ikhona into ezayo yo kodwa ke into ebalekile reality angithi laba bantu mina I've traveled more than 68 countries worldwide mangabuza wakwayapho phakela akazi ngisho Mozambique imbongolo nje imbongolo futhi amakhala nje mangabuza ukuthi uJacinta ukhishwa nje uyakhishwa umuntu okhishwayo kuthiwa I'm taking you out to Dubai
Yabona ma ungangikhathaza lawo bantu labo. I mean, I've stayed more than 68 countries worldwide. I know international relations. Ngibambe le video ngicela ukuze ukuphawula kwakho ngizwe ukuthi wena ubona kanjani lolu daba esilixoxayo kodwa ngalo kalokho mina nawe sidibane kwivideo elandelayo. Ungizoshila ukuthi uphakela umthakathi benoJacinta abazi ingane abazi lutho abazi ngepolitiki abazi ngemedia space kanti kwenye video uthe hayi bada udumo nje olubadakile baxakwe ukuthandwa lokhu manje benza abathathe lenquma abazithathayo asazi mina into engikhathaza nje labantu badala noma kusaqhutshwa yona impi yama likes ku social media angazi kodwa uphakela umthakathi uthi yena wabizwa abantu abathize abasebethenjiswa imali abaholi akasho ukuthi obani labo bantu akasho futhi nje uphakela umthakathi ukuvezile ukuthi yena noJacinta bayakhuluma banobudlelwano kodwa akakhulumanga ngongizwe into enhle ke nengiyithanda ngophakela umthakathi iyodwa ukuthi akakhulumi ngomunye umuntu kabi angikhumbuli ngimuzwe ekhuluma noma ngomholi noma ngobani kabi angikhumbuli ngiyazi namanje ukuthi akeze ukukhuluma kabi ngongizwe kodwa nje iyahlupha lento ngoba lempi yaba siyazi thina isukaphi abanikazi bayazi manje lento yenza ukuthi siqagele manje kazi kodwa khona kukhona okwenzeka ngeke abantu bakhulumane kanje kungekho lutho olwenzeka